Ngiyakutshela mina. Ngithi mina njengomongameli wamabhinca angihambe ngadwa lapha, ngihambe nabafowethu. Yebo. Engifuna nabo bephawula. Ukuvimba kwethu kwamayimaye bekuvinjwa nje ukunqoba. Sinqobile futhi ibingekho impi ebesibhekene. Yebo. Yebo. Besithi thina sizobabaza Yebo. itabane ehlezi ngaphakathi. Ndaba Singagiya igeyizi. Kodwa nginesiqiniseko sokuthi mina kule mpi yezitabane esiyilwayo into eyenzekile yizo izinduna ezikhulumele phansi nabantu bomthetho, isidingo singekho. Lokho akulungile lokho. Ngibe mina ngikhulumile nazo ukuthi mina ngizobamba umhlangano nazo. Obaba ngiyabahlonipha, ngisazohlangana futhi nabo Ndaba ezinhle. ngoba umuntu ophethe uyahlonishwa noma imbono nezenzo zakhe nemizwa yakhe kwesinye isikhathi ungeke uhambisane nayo. Vele imvumo yokumasha asinayo vele ngoba bevele singamashi. Udekezi lethu lempepho, inkatha yethu ingavunulwa abantu abaphikisana nesiko mpilo, ingavunulwa abantu abaphikisana nenkolo. Religiously they are not accepted. Ngelinye ilanga kwenzeka isimanga la qhamuka khona abantu behlobonga belalana bodwa egcikeni njengezilwane, bakhuzwa kodwa bangabatshazwa, kwathiwa Ndaba ayi ba wrong. Ndaba Phinde ezinhle. futhi baqhubeka balala nezingane zabo, kwakhulu ukubabaza, kwathiwa ababulawa sebebhedile. Kodwa iSodoma neGomora leli ngikhuluma ngalo, mhlazana indoda ilala nenye indoda, umfazi elala nomunye umfazi, ilapho uNkulunkulu athatha isinqumo sokulibhubhisa. Namhlanje alikho ngisho kwi-map of Africa, alikho ngisho kwi-map of the world. Izwe lakhona ngendlela elabhubha ngayo, ngendlela uNkulunkulu ayethukuthele ngayo, ngendlela imvelo ayethukuthele ngayo, ayiphindanga laphila phezu komhlaba. Ngikhuluma lokhu njengokuthi eAfrika into ephilayo njengamanje uZulu. Odudukwe laba bale amahadzibe aphila a natural life. uZulu uyayiphila leyo nto, amaKhoisana ayiphila leyo nto. Ithina kuphela that we still preserve an animal skin in Africa, but the powerful kingdom in Africa is a Zulu nation, is a Zulu kingdom. It can never be raised again, and it can never be prosper again through the kingdom a culture and the kingdom association. uNkulunkulu uyokhomba nje uhlanya, then our life will be safe. Namanje ngimile ngithi mina mangiphila mina ngizolanda kwaMchunu. I don't pretend, I don't do anything, I'm straightforward.